I-MK Party isilungise izingxoxo ne-IFP ngomzuzu wokugcina mayelana nesivumelwano sobumbano sase-KZN. Esimweni esejwayelekile sowayengumongameli wezwe uMnuz Jacob Zuma, i-MK Party ithi isikulungele ukukhuluma ne-IFP mayelana nesivumelwano sokusebenzisana. Umkhonto wesizwe umeme i-IFP etafuleni lezingxoxo kusasele amahora angama-48 ngaphambi kokuhlala kokuqala kwesishayamthetho saKwaZulu-Natal ngoLwesihlanu, lapho kuzokhethwa khona undunankulu, usomlomo kanye nephini likasomlomo. Ngokusho komuntu osondelene nalokhu okwenzekayo, la maqembu womabili asemhlanganweni wezintatheli phakathi nasekuseni ngoLwesihlanu. Unobhala Jikelele we-MK Party uSihle Ngubane uthe i-MK Party ikhombe imibono yezepolitiki kanye nezici ezibonakalayo zikhomba ukufana okuthile phakathi kwe-MK Party ne-IFP mayelana neKwaZulu-Natal ikakhulukazi. Lesi sitatimende silandela izinkomba zokuthi i-IFP isigaxele umfelandawonye oholwa yiyona i-ANC, i-DA kanye ne-NFP. Usihlalo we-IFP esifundazweni, uMnuz Thami Ntuli, uchithile ukusebenzisana ne-MK Party kunoma yimuphi umfelandawonye. Wawufanisa ne-ANC, kodwa engxoxweni yakamuva nezintatheli nomsakazo, umongameli we-IFP uVelenkosini Hlabisa akazichithanga izingxoxo zomfelandawonye ne-MK Party. Wathi iqembu alizange likhulume ne-MK Party ngoba liphikisana nemiphumela yokhetho. Ngokuya ngalezi zinkomba ezingenhla, kuyagunyazwa ukuthi womabili amaqembu ezepolitiki kumele abeke eqhulwini ukuze ahlangane ukusebenzelana namadlelandawonye nokusebenzisana KwaZulu-Natal, kusho uNgubane. Sicela ukuthi kuhlanganiswe ukuhlangana kwemiqondo futhi sinikezane isikhathi nendawo yokuxhumana. Okhulumela i-IFP uMkhuleko Hlengwa akazange ayiphendule imibuzo yezintatheli mayelana nokuthi iqembu lisitholile yini isimemo sikaNgubane. I-IFP izobamba isithangami nabezindaba ngoLwesithathu ntambama. Izazi zomthethosisekelo zithi i-MK Party igeje iwindi lokuphikisa imiphumela yokhetho. I-MK Party ifake isicelo esiphuthumayo enkantolo yomthethosisekelo ifuna ukuvimbela ukuhlala kwePhalamende okokuqala ngoLwesihlanu. Ezinye izazi zomthethosisekelo zithi i-MK Party igeje iwindi lokuphikisa imiphumela yokhetho. Abanye ongoti bomthethosisekelo bathi iqembu lomkhonto wesizwe, i-MK, liphuthelwe iwindi lokuphonsela inselelo imiphumela yokhetho. Lokhu kulenza buthaka kakhulu lolu daba. Emaphepheni alo asenkantolo, leli qembu lithi bekunokungahambi kahle ukusabalele njengoba uhlelo lokhetho lufuna ukuthi imiphumela imenyezelwe njengento engekho. Imithetho yenkantolo yokhetho ithi amaqembu kumele alethwe izikhalo zawo zingakedluli izinsuku ezintathu kumenyezelwe imiphumela. Isikhulu socwaningo kanye nezokumela kwamajaji, uMeta Mbekezeli Benjamin, sithi inkantolo yokhetho ibiyindawo engcono kakhulu ye-MK ukuthi iveze izikhalo zayo. Akubonakali kunesisindo esitheni ngaleli cala, ngakho kuyamangaza ukubona beya enkantolo yomthethosisekelo beyofuna okuthile abebengakuthola enkantolo yokhetho. Unobhala omkhulu we-Advancement of South African Constitution, uLawson Naidoo, uthe i-MK Party ngeke ifune ukuphuthuma ngemuva kokweqiwa uMnqamlajuqu. Kubukeka sengathi baletha isicelo seConcord ngomnyango ongemuva sokubeka eceleni imiphumela yokhetho futhi bacele ukuthi kube nokhetho olusha. Sekuyiwa kude kakhulu manje. Okwamanje akucaci ukuthi iConcord izosilalela yini isicelo se-MK Party ngaphambi kokuhlala kwePhalamende lokuqala ngoLwesihlanu. Izindaba zangalesi sikhathi, stay connected, stay informed.